Wabuya kugogo wamfana ekuhambeni. Ugogo kwamfana, okay guys, umfana igama lakhe uKhehla, ngale ngibiza umuntu wami ngokuthi umfana. Wabuya ugogo kaKhehla ekuhambeni. Okay, ngambuza uthi hawu gogo bukuphi? Ingane zakho bengevezi iwaridi ngawo, yazi belokhu ivakasha izo-check nabazukulu bakho ukuthi kanti ukuphi. Athi ugogo ayi mina ngayiphumela i-trip, ngavakashela ihlobo zami kayi ngathi mengisuka ngaphinde ngovakashela ezinye kuphi. Angifuni ukuthi ngaze ngishone ngingakavakashela ihlobo, bengiyi-check-a one by one ngoba leyo mini leyo iyeza, nakwena iyeza leyo mini kumele uyijabuliseke mangabe kuukuthi umphefumulo usawukhipha usawufaka. Hayi man, uKhehla nogogo bengabonakala ukuthi ihlobo, bengabonakala ukuthi umzukulu nogogo. Njalo mangabe eqonde nami ehlaba, ngisho uKhehla bekasahlala nami. Beqonda nami ehlabo bebonana kuphi ugogo esestubhini kanjani efrefa istop. Hawu beyavela nathi hawu mntanami unjani Khehla, unjani mzukulu wami? Ha no Khehla ngiyaphila gogo, base bengabonakala ukuthi umzukulu ngempela lo. Bengathi nje mhlawumbe omakhelwane or abantu abazanayo. Okay, angene-ke lapho mina ezomndeni azingithinti azingifaki angene. Ngicela ukukutshela ukuthi mina noKhehla bengeve kumnandi endlini. Bekumnandi uKhehla bekanoma wengane wekhaladi. Hayi bekafona uma wengane amthuka athi ingane iyakukhumbula, ingane ibhizi ithi papa all the times. Awusezi ukubona ingane yakho, ngihambile ngayakini. Wafika uma wakho wangitshela ukuthi wena usahlali lapho lo ukanile, uhambe wayokwenda uhlala nenye intombazane. Ngicela ukukutshela ukuthi mangabe kuukuthi sometimes uKhehla ufuna ukuthatha something kubo. Angisho mina nginemoto nonyanyavu, ngizolidrive unyanyavu lami ngifike ngipake ngakubo, uKhehla aphuma mbothatha whatever la ifunayo. Mangabe kuukuthi useyaphuma, uma wakhe uyosala amthuke amlandele ngeinhlamba ngemuva ukuthi ubhizi nesigogwana, uthandana nentombi endala, awusanginaki mina ungishiyelele ekhaya. Hayi na uKhehla beyabuya benokudelela nkosami kancane. Athi hayi mana wamba utholela isoka uphume kumina. Kuthe kusenjalo sisathandana noKhehla, uKhehla engikhiphile. Njengoba bengishilo ukuthi uKhehla bekangaholi kakhulu ngoba bekasa enza ama practicals wakhe. Kodwa lokho okuncane akutholayo bekabeka etafuleni. Hayi uKhehla uthe sangikhiphile eqhamuka komunye umfana nje uyidlisa satshanyana kuKhehla. Ngithi nansi imhlola ngizoke ngizweke. Hayi uKhehla vela nayibhadlaza indaba ukuthi lana we-actor kanjani beka investigator something wa-actor bisexual. Manje lo mfana lo ucabanga ukuthi yena la kuyamfuna or kanjani. Hayi ngimkholweka ngisho ukwabona musemathandweni uzokholwa yonke into. One of the days uma kaKhehla wafona wathi mntanami akuve ngigula mntanami, ngicela ukuthi ngingafi ngakubonanga, ngicela ugijima uze ekhaya manje. uKhehla waphuma ekhala inyembezi eGodwike ekhaya kubo. Ejahe ekhaya ukuyobona usikwenzakalani, washiya isikhwama sakhe. uKhehla bekanesikhwama lesahleze esigaxile, yabo lesikhwama lesesicrossa la esifubeni, ahleze esigaxile wherever he goes. Ngaze ngibuza ukuthi lo mfana lo othanda isikhwama kangaka yini inkinga yakhe. Ngasala ke nami endlini ngibhizi ngiyaklina, ngikhipha istress uSinkosi yami uKhehla angashonele uma wakhe, ngikhipha istress ngiyaklina. Ngithe ngisaklina nje amanzi ebhakedeni ukorobho avela achitheka athele esikhwameni sikaKhehla. Ngasivula ngigijima, ngiyazi ukuthi ukuvula isikhwama somuntu wrong, kodwa bengifuna ukusave into ephakathi ngoba ngiyazi ukuthi umuntu odila nento zamaphepha nama documents uhleze busy phethe amaphepha nje engawaqondi ukuthi asikhatsini. Ngazivula isikhwama, angenze ngikhola ukuthi ngaficana esikhwameni. Episode 3 uyalandela.